Singenakudla, singenalutho. Pho manje phuma kowasha nje, bantu bami, nazi kumoyingenisa akoma nabo nithiwa serious. Ingekho mana kuyena. Aphela nini? Hawu, hey, anga, hey, Nkosi yami. Sonto lonke. Hayi bo, nesonto njalo. Oh, ivule yazi. Hawu bangi. Hey, hey, angiyade nje. Asabingelelanga. Yeah. Yaphela. We Jesu. Usho ukuthi izolo ngithela ngisuka la. Ah, ubona sami isitulo ngale mhlawumbe. Isitulo ngale. Isitulo sheshe kala ngapha mama. Hayi bo, bantu bami. Isitulo, hawu. Hey, ngiyazi awu ma. Hey, bantu bami. Hey. One. Yebo kuma. Oze ma. Awe ma. Owe Jesu. Singenakudla, singenalutho. Pho manje phuma kowasha nje, bantu bami, nazi kumoyingenisa akoma nabo nithiwa kuma serious. Ingekho mana kuyena. Aphela nini? Hawu, hey, anga, hey, Nkosi yami. Sonto lonke. Hayi bo, nesonto njalo sonto njengoba ngiwasha. Kodwa ngikhonzaphi nami ngingwashele ngolunye usuku. Oh, kwenza Nazaretha. Wema. Ngithela ngihamba la izolo. Ngicela Awu. ngicela ukukhuluma. Yeah. Ngithela ngihamba la izolo. Sihamba la izolo ngafika Awu. safika. Saphosta safaka udaba. Yebo. Awu Jesu. Walibona mntana. Awu. Udaba awubhekile ekuseni. Wathi ma ngikhona. Ngikhona, ngiyayinikela, ngizosiza. Ngathi haleluya, ngathi uNkulunkulu mkhulu. Ngijabule ngaze ngakhala inyembezi. Awu ma. Ngijabula. Awu. Ngithukile. Hey. Ukuthi hawu, ngahlaba ikhwela lashesha kangaka ukuzwakala. Awu. uNkulunkulu washesha kangaka ukuyize imikhuleko wami. Awu, uJehova ngiyambonga. Awu. Angazi. Ngiyambonga esimangaliso thola. Awu. Thola mntana. Lapha sinalutho. Thola, asifuni lutho ma. Cha, besisho. Khululeka. Awu. Asifuni lutho. Mina nguma wami. Asifuni lutho. Kwenzakalani kusisi? Hey. Unguvula imbaleka lomkhulu ubaba. Acha? Ubaba. Awu. Eh. Awu. Oh, mfana. Yaqala kancane. Awu. Kwayinto njengangayinaki. Yeah. Yaqhubeka. Yagcina seyiphansi. Ngibona ukuthi uhlale nawe la. Unika abantwana itulo. Hey. Esibhedlela senkulu. Thula umsele kohlale nawe ulalele. Qale nje sengiqala nje. Awuhlale phansi ngokulalele la. Hey, Hey. Awu. umuntu nje uhleli kanje. Hey, ngaphela amandla. Uyazama ukuthi ukusebenzisa mhlawumbe imithi yasesibhedlela yenze njani? Hey. Hayi, imithi esibhedlela bebenginika imithi le bengiya mhlawumbe sengigula kakhulu. Oh yeah. Sengiphelelwa amandla. Ngifama-drip nginoza amaphilisi ey'nhlungu. Yeah. Into ade befike banginikeze mhlawumbe mesibona ukuthi mhlawumbe sengingconywana bese ngiyaphila. Kodwa ngiyambonga uMalo lo ufikile la wathi ngiyafuna nosizo. Ngathi usizo ngiyalufuna, ngeke ngimnqabe, ngeke ngibasaba abantu. Umuntu ngangisize ngalutho nempilo yami. Yeah. Wathi kulungile ngizofika kuwena. Wabuya izolo. Wenza-ke umsebenzi wakhe. Wahamba ufice ngihleli embhedeni. Ngiyabonga. Yeah. Awunakho isibona le ukuthi izokwendela bese siyahamba yazi. Oh, Nkosi yami. Asina. Awu. Awu Nkosi, awu odawe. Awu. Hey. Khona awunawo 10 rand osenyemela akavumelekile. Acha, avumelekile nje. Yayi-right. Wathi ngiphoshe kancane. Kazawa. Ayibona nje i-right. UJehova mkhulu akahluleki. Awema. UNkulunkulu ophezu konke uyabazi bonke abantu bakhe. Awusuthi ibhakede ndodana. Ubona uzokwazi nokuphusha. Aggressive. Hayi bo. Asakho noma inyawo zakho. Haleluya. Mkhulu Jehova. Hawu, mkhulu Jehova ebuhlala. Kancane ukuthi kancane mayiphuma ngapha. Isituli kwani? Bona wathi izibolo kwabo. Iya. Awu. Awu, wena. Hayi, noma ngasala sengahlali phansi. Ungene. Awu, wena, awu, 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 awu. Ungene ushintshe. Somshintsha hlale la sibonile. Awu, awubheke nje namhlanje. Lalela. Oh, ngicabanga ukuthi ngizozwa ngomama mayiphela. Awu. Uzomthinta umama. Kodwa ngaphethe amancane. Eh, angikho. Ngicabanga ukuthi awenyanga lawo. Awu, Nanga, nanga. wema, weJesu. Manje mina ngiqeda ngingenisa umntwana washa. Hawu, ke uthanda siphendule ngiyabacela. Eh, siyabonga. Usale kahle. Awu manje, awu, awu, eh, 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 eh. Wande majola. Ngeke. Ewu. Wande la uthathe khona. Nangu baba wakhe. Bafethu, asibingelele kakhulu bafethu Foundation. Siyafisa kakhulu ukubonga kakhulu bafethu kwinsizwa kuthiwa-ke uMncebe bafethu, kuyiyona-ke esiboleke ihashi namhlanje ngoba besiney'mpahla ey'ningi kumele siqoqe ama-wheelchairs, siqoqe namagrosa, siqoqe omanapukeni, sibahambise emphakathini bafethu. Le nsizwa-ke ebeyisisiboleka-ke nayo ihashi bafethu. Siyabonga kakhulu bafethu, engathi ningaqhubeka ni-support umfethu ngaphansi kwebridge nakunothenga inyama nakwezinye iy'ndawo lapho-ke aphanda khona. Bafethu, babalulekile abantu abakanje bafethu, bakwaziyo ukuthi noma ngathiwa imali abanikelanga ngayo kodwa benikele ngaba nakho ukuze kusizakale umphakathi bafethu. Lokho kukhombisa ukuthi uyabathanda abantu yize sebenza ngabo. So ubakhathalele kakhulu abantu. Siyabonga kakhulu bafethu, engathi nawo abanye bafethu bengabukelela ey'ntweni ey'kanjalo. Fakeni bafethu imali, ninayo imali nje lapho, nazi izinto ey'phathekayo bafethu, sinikezeni bafethu, singene emgwaqeni bafethu, sisize umphakathi. Siyabonga kakhulu, inkosi ayithele umusa, nisazokwenza njalo. Uma sibambene siyimubi, kuningi kukhulu lapho esingaya khona. Siyabonga.